Sithi ingqole siyabonga njengoswashisa amehlo. Bafethi lenzo nje masithi promo wakhe njalo hleli khala ngento eyodwa uthi hayi impela iyaswashisa amehlo. Buka iy'thombe la mntana esekhaya njengoba ubona. Bese uyaphuthuma ngale kuyena-ke promo yanjoko. Hayi. Ngitshela mntana sekhaya yabona into eyenziwe laphana. Kodwa-ke imnandi ngoma kanjoko ngane zakwethu. Ngiyafisa nje ukuthi uma ngabe sekhiphile ngoba uthe uzokhipha mhla 17 athole i-support eyanele emfanele futhi ngoba kuzwakala ngathi izinga uthe ukulinyusa. Kanti-ke wake wabuye wachaza ukuthi hey ngane zakwethu akukhona ukuthi ngoba nakho izinga belehlile nesitudio besinomthelela kule nkinga ebengibhekene nayo. Wachaza ukuthi engathi ugodima wayehlangene nomdumazi ukuze acindezeleke. So izathu zibaningi but-ke I won't say asisebenze isizathu sakhe noma sikho. Siyazwakala isizathu sakhe noma sazwakala. Kodwa-ke hey siyabonga njengoswashisa amehlo mfowethu wakithi. Indlela into yenzayo uqhubeka njalo sokwaseka qha sokwaseka. So ngiyacela ukuthi usuku lakho liqala la usubscribe share uphinde comment. Kanti-ke ngabe uyinhlali ikhona la ngabe umuntu wakhona la ekhaya cha hlanga lapha no comment section ngizwe ukuthi wena ngempela izwe kanjani ipromo yanje uboneni laphana asixoxe nje ukuthi boneni. So lokho kudicelela isithunzi samantombazane phansi siyobe sikhulume ngoba ke sibone ngathi izinto seziyasidukela kancane.